Ezihamba phambili indaba namuhla sichithiwe sikaZuma enkantolo iyadingidwe yokubulalana ematekisini kwelikaMthaniya ithintiwe isikhumulo sezindiza eRichards Bay. Lezi indaba ziwanikeza TV usifundelo uThabani Maphumulo sanibonani. Kulende uba kuqalwe mhla zi-11 kuMbasa ukuqula kwecala elibhekene nowabengumengameli wezokuleli uJacob Zuma neThales Group. Lokho kushiwo uJudge Pete Kuni enkantolo enkulu eMgungundlovu ngesikhathi ekhipha isinqumo sakhe ngodaba lukaZuma sokudlulisa isicelo sakhe sokubuyekeza kwesinqumo sikaKuni sokuthi asuswe umshushiso omkhulu ecaleni lakhe uAdvocate Billy Downer. Usichithile lesi sicelo uKuni wathi asikulungele ukuya enkantolo yokubuyekezwa kwamacala kuleli iSupreme Court of Appeal. Uthe uZuma ngaphinda sifake lesi sicelo ngemuva kokuqula kwecala. Ijaji uPete Quinn usichithile isicelo sowabe engumengameli kuleli uJacob Zuma sokuthi adlulise isikhalazo sakhe enkantolo yokubuyekezwa kwamacala kuleli iSupreme Court of Appeal. Wathi angakwenza lokho ngemuva kokuqula kwecala njengoba engayiboni inkinga ngokuthi umshushiso omkhulu ecaleni lakhe uAdvocate Billy Downer kube uyena owengamela icala lakhe. Ukusho lokhu ngesikhathi ekhipha isinqumo sakhe kulolu daba khona lapha enkantolo enkulu eMgungundlovu lapho ke belihlezi khona leli cala. Kanti ke yena uZuma ubengafikanga namhlanje obemelwe abameli bakhe. Okhulumela iNPA kuleli uMthunzi Mhaga uthe bajabule ngesinqumo sejaji. Okokoko sisitsho uba ezi zinto bebexoxa phansi kwazo zazichithiwe inkundla yesibheno eBloemfontein. Kwaye ibingekho into ibifuna uba abhene ngoku ityala lingekagqitywa. So siyasamkela isigqibo sejaji silindele uba ngaba liqhubekeka ityala ngoApril ka-11. Kanti okhulumela iJacob Zuma Foundation uMzwanele Manyi uthe bebevele bekulindele lokhu kodwa ke angeke bathathe isinqumo sikaJudge Kuni njengesiphetho kulolu daba. Oqala nje sethukanga nje lutho into esijwayele le. It's almost like sekuhle eSouth Africa ukuthi alikho icala ekumele uPresident Zuma alinqobe. So lokho kwenzekile namhlanje nje into besiyilindele ukuthi izokwenzeka kodwa lokho akusidumazi sizoqhubeka ngoba siyathemba ukuthi ezinye inkantolo zizoyibona ukuhlukile lento ebonwa uKuni la ngoba into eyenzekayo la sithola ukuthi uKuni uinsista ukuthi umuntu umsolwa akube uye oshushisa uPresident Zuma. Ukhona umuntu nje noma usiyilawyer ungayivuma into ukuthi wena umuntu omsolwa ecaleni criminal case kuthiwe lo muntu lo akakushushise kanjani. Uyabona nje so nje yonke le into ekuthiwa i-fair trial engathi ayaziwa kule nkantolo. Esephetha uJudge Quinn uthe inkantolo isikulungele ukuqula icala likaZuma abhekene nalo nomunye umsolwa uThales Group. Uthe lizoqalwa ukuqula mhla zi-11 kuMbasa nonyaka. uManyi uthe abameli baZuma bazolibuyekeza lolu daba bahlola ukuthi bangazithinta yini ezinye izinkantolo ezingaphezulu kwalena enkulu yaseMgungundlovu. Uthe iJudge Quinn angeke aze abanqumele ugwayekatiki. Umthetho uclear ukuthi uma unenkinga la ungaqhubeka so ukhombisa nje khona nje arrogance leyo that was just a plain display of arrogance ngokungathi makhulunyana naseqediwe aqedwanga is not the final stop it's just the first stop kusekhona iSupreme Court of Appeal kusekhona iConstitutional Court but for a high court to say that's the end of the matter nge-11 ngifuna la it's a sheer arrogance that was displayed. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uAyanda Dube ngisenkantolo enkulu eMgungundlovu. Undlunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSihle Zikalala uthi ukuphepha komphakathi kanye nokwanda kwezigameko zokubulana kwemboni yamatekisi kungezinye zezinto eziseqhulwini njengoba kuhlela umhlangano elihotla weCabinet lesifundazwe okuhloswe ngalo ukuxoxa kabanzi ngezingqinamba zesifundazwe zonyaka ka2021 kanjalo no2022. Lo mhlangano ohlele eThekwini uhlanganisa amalungu eCabinet, izimeya komasipala kanye nezinye izinhlaka zikahulumeni. Ukuhlinzeka ngezidingo ngqangi emphakathini okugesi amanzi okudalayo kwamathuba emisebenzi kungezinye zezinto eziseqhulwini ozobe kudingidwa ngazo kumhlangano elihutla ozothatha izinsuku ezintathu ohlanganisa iCabinet lesifundazwe kanye nezinhlaka ezahlukene komasipala abakhona kulesi sifundazwe. Ekhuluma nabezindaba uNdunankulu uSihle Zikalala emva kokuvula ngokusemthethweni lo mhlangano
uthi bazoqinisekisa ukuthi azisali ngaphandle izinhlelo namasu okuvikela abaholi bezepolitiki, abomdabu kanjalo nomphakathi. Sikulethe ekuvikeleni abantu ababaholi baphephe ekubulaweni, ngaba abaholi bepolitiki kube abaholi bomdabu. Ukuletha ukuthula nokuphepha embonini yamatekisi, ukuletha ukuphepha kubantu ezigebengwini njengoba kubonakala kugadlile ukubulawa kwabantu ngenxa yezidakamizwe emalokishini. Okugcina ukuthi sakhe uhulumeni ophendula ngokusheshsha, oletha izidingo ngendlela enenhlonipho. Izindawo eziningi eThekwini zibhekene nenkinga yokuphazanyiswa kwamaprojekthi ukuthuthukisa umphakathi yilabo abazibiza ngamadela ngokubona abasuke befuna umsebenzi ngodli ukuthi wenziwe ibona. Kumanje kwaphazamiseka ukuthuthukiswa kwenkantolo eThekwini yilabo abazibiza ngama-business forum akuzona izindawo ezahlukene. Echaza kabanzi ngokuvikela lokhu zikalala uthi bewuhulumeni kabathathele izinyathelo ezinqala bonke laba bathintekayo kulezi izenzo. Criminals are criminals and they need to be dealt with as such. So anyone who goes around disrupting business operations will face the music. This is the start. We are going to intensify. Uzikalala ebuza ngesigameko esiqhubakalayo ngokubula kosopolitiki kulesi sifundazwe uveza ukuthi bazoba nomhlangano ohlanganisa abaholi amaqembu athintekayo kudingidwe kabanzi ngezinxushunxushu zangaphakathi kulawo maqembu okholelwa ukuthi izona eziba nomthelela kulokhu kubulala. The minister and government in general will be meeting with political parties, the ANC, the IFP, and the NFP, which are the main affected parties, to also engage them to address internal issues. Kanti lo mhlangano uyisendlalelo sezinto ezilindeleke kwenkulumo yangesonto elizayo kaNdunankulu azobe ebhekise kusona isifundazwe nebizwa nge-State of the Province Address. Ngotebogo Sibisi, eThekwini. Usekela ngqongqoshe wezohwebo, izimboni nokuncintisana kulelo nomalungelo gina unxusa bakulungisa isikhumulo sezindiza eRichards Bay kuphinde kuqiniswe nozokuphepha ukuze kuheheke abatshali izimali kule ndawo. Ekhuluma ugina ngenkathi kulomhlangano wosomabhizinisi obusengetho umasipala omhlathuze unqome kakhulu inhlangano yesomazimboni iRBIDZ ngokuheha abatshali izimali kule ndawo. Umasipala wasemhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal usingathi iBusiness Expo nalapho bekuhlangane khona osomabhizinisi okokuqala ngqa. Lolu hlelo luzothatha izinsuku ezintathu lushayelwe ihlombe na usekela ngqongqoshe wezokuhweba, izimboni nezokuncintisana kuleli unomalungelo Gina. UGina uthi ukuthuthukiswa kwesikhumulo sezindiza kulo masipala kungasiza kakhulu ukuheha abatshali izimali uba beze kule ndawo. Related to the above is the building of a larger airport than the one we have. I'm happy, I think we did get that message from the district mayor as to say they are looking at that, because we truly believe that that will allow the growth of flights volumes in line with growing commercial activities. We are proud that our IDZ here in Richards Bay is a critical catalyst for bringing some significant investments. We have seen their investment attraction drive for large companies settling in Richards Bay IDZ. Between 2019 and 2020 financial year, the Richards Bay IDZ attracted more than 6 billion in investment. Umasipala wasemhlathuze ubalwa nabanye bomasipala bahamba phambili esifundazweni ngokomnotho. Kanti meya lo masipala uXolani Ngwezi uthi le expo bayenze ngenhloso yokusondeza osomabhizinisi neminyango kanye nomasipala ukuze bakwazi ukuxhumana. Kanti meya iphinde yaveza ukuthi lokhu kuzothuthukisa osomabhizinisi bese kuba nomthelela ekudaleni amathuba omsebenzi. Senzela ukuthi amabhizinisi amakhulu namabhizinisi amancane akwazi ukuxhumana kanye neminyango kahulumeni nomasipala ukuze kuqiniswe ukuxhumana nokudayiselana kwemikhiqizo amabhizinisi amanye ongenza ukuthi nazo kusherwe nolwazi olukhona ukuze kukwazi ukuthi kuthuthukiswe kakhulu umnotho wakule ndawo yasemhlathuze, ngoba uma kuthuthuka umnotho wala emhlathuze kusuke kusho ukuthi kuzodaleka amathuba emisebenzi, ngoba
enye into nje amakhosi abekhuluma ngayo eyinhlosonqange ukuhlangana kwethu inkosi uMthembu ebikhuluma lamakhosi ukuthi akungagcini nje ngokuthi kuthiwe si dolobha eli number 3 ngokwelevel yomnotho esifundazweni kodwa lo mnotho awubonakala kubantu bakithi. Lo mhlangano kulindele ukuthi uthathe izinsuku ezintathu njengoba osomabhizinisi balokhu bethelekile njalo ukuzokhangisa ngemisebenzi yabo. Inhloko yohlaka lwezabasebenzi kuyiqembu le-EFF kuzwelonke uHlengiwe Mkhaliphi uthi izisebenzi kuzomela zazi ukuthi kazikho izinyunyana ezizimele njengoba nabaphathi bazo lezo zinyunyana banezikhundla kuhulumeni. uMkhaliphi usho lokhu ngesikhathi bebhekisha ngaphandle kwamahhovisi akaSalga Bargaining Council eThekwini bezolwela isikhalazo sezisebenzi zomkhandlu weTheku ezisola umphathi walomkhandlu ngokuhlukumeza kanye nokulala nesisebenzi. Kube umzukuzuku ukuphuma kwesikhulu emahhovisi aqoqa isikhalazo zokusebenza kwabasebenzi komasipala okumkhandlu obizwa ngeSalga Bargaining Council uBill Govender ukuzokwamukela uhlu lwesikhalazo kumalungu e-EFF bebhikisha ngaphandle njengoba bekade esola lo mphathi ngokuthi uqasha bomdabu waseNdiya esikhundleni esiphezulu aphinda yekelela amacala ezicolo zocansi okuthiwa ziyenzeka kwabesifazana abasebenza kule ndawo. uHlengiwe Mkhaliphi ezabasebenzi ku-EFF uthi bambhalela incwadi lo mphathi ngaphambilini bebuza ngalezi insolo kodwa kuze kube manje impendulo bengakayitholi okuze kwaphoqa ukuthi namhlanje bezobhikisha bemlethele uhlu lwesikhalazo zabo. Some of the things that abasebenzi bakhala ngazo are very serious in nature. Abaphindanga babuya kumina bathe mebebuya basebekhuluma into engasayizwa sebethi umsebenzi nomsebenzi akayikhulumele yena. So ngabona ukuthi sebeqala ke manje ukuba nenkingi. But the fact of the matter ukuthi lo muntu abasebenza bakhala ngaye who is the GS of a bargaining council ubribe iESCO. iESCO iyadla kakhulu through this person obizwa ngo-GS uBill Govender. So that's why it's very difficult from them ukuthi badile naye. Omunye abasebenzi ongathandanga ukudalulwa usisinzima isimo abasebenza ngaphansi kwaso. Hawu sebenzele umqasho ngabaqasha abantu abamnyama uqasha abantu bamandiya kuze kwe aphule ngisho imithetho ye-employment equity. Management yakhe aphathi iseyimalini India, human resources India, uyena as accounting general secretary uIndia. Abesifazane bemefaka ikhalazo kokuhlukumezwa amacala abo awalandelwa ayafihlwa baze baresign. uMkhaliphi ephendula umbuzo ngokusebenza kwezinyunyana uthi ngokwabo abawubona umsebenzi wazo njengoba kuyimanje ethi nabasebenzi bakule ndawo akukho seke bakwenza ukubasiza. uMkhaliphi ubesesola ukuthi abaholi bazi izinyunyana ukuba nezikhundla eminyangweni kahulumeni yikona ubanqinda amandla ekutheni bangakwazi ukulwela amalungelo abasebenzi ngendlela efanele. Inyunyana eSouth Africa they are useless. So that's why abasebenzi they came to us to EFF ngoba bayazi ukuthi we are pro poor, we are pro workers. Ama issues that are affecting our workers thina njenge EFF wasezwathatha phezulu. So akho union eSouth Africa. uKhosathu president uyiDDG yaka Department of Labor. Awungitshele ukuthi lo muntu uzomcriticize kanjani uRamaphosa. So akho union la silanje because of i-union efuze ngabe zisupporta labasebenzi abavictimizwayo ye. Kanti le nhlangano inqumela lo mphathi izinsuku eziyisikhombisa ukuthi aphendule kuhlu lwesikhalazo. Ngodaba Sibisi eThekwini. Mbukeliso yekhefini masibuya siyaqhubeka neindaba. Siphinde sikwamukele mbolo weNKZN TV usabukela indaba. Asebhekwe izinto lase-Democratic Republic of Congo amabombe eqembu lebhola lezinyawo labafundi basemgungundlovu lapho bewomela khona izwe lakuleli emidlalweni weFIFA CAF Pan African Sports School Football Championship okulinde kuba iqale kusasa. Laba abafundi base-Enkantolo Technical School bahalaliselwe ongqongqoshe besifundazwe ukwazi imshengo noHlengiwe Mavimbela emcimbini obubanjelwe ehholo lomphakathi okubavalelisa njengoba bezothatha uhambo lokuyodlala eDRC. Labafundi bathi bebekulindele ukuthi bazonqoba ngesikhathi beyodlala eFree State kanti namaphepho abo okuhamba asemngomumo.
Sebekulungele ukuyodlala ezweni lase Democratic Republic of Congo abafundi base Idindele Technical High School eMgungundlovu lapho beyomela khona lakuleli kwibhola lezinyawo labesifazane emidlalweni weFIFA CAF Pan African Schools of Champion. Labafundi bathe kuyabajabulisa ukuthola ukwesekwa kubazali babo kanti ke leli thuba lokunqoba ke bathe badhlonza lingakafiki. Sisijabulile nasemakhaya support seyithola ngoba sijwayele ukubuya nalethi makithi ababi nankinga because of support. Yebo. Esikoleni naniphazamiseki? Cha siphazamiseki ngoba esikoleni basinikeza nomsebenzi ibini sambile sihamba nencwadi sifunde phambili. Sahamba siyodlala sazi ukuthi sowina but okubalekile sasiyo have fun noma sesiwinile sasiyo explore sazama socialize nabantu sagcina sesiwinile. Umqeqeshi wabo uthe babazi vele ngaphambi kokuba bayodlala eFree State ukuthi ke bazofike banqobe kanti ke uthisha wesikole uthe banohlelo lokulekelela abafundi ukuthi bafunde ngisho noma beyodlala ukuze bengezophazamiseka. 2 days before national ba apply abantwana ama passport sahamba sebene confident ukuthi I must win. Yonke into ithi izobe right. What we have done is that ingane lezi edlala ibhola our training are scheduled ekuthenini mabephuma from 2 ku train ugcine ngo 3:30 and then from there sebengakwazi ukuya emakhaya bokwenza umsebenzi wabo wesikole and then we also try and assist those that are struggling ekuthenini siba assist with ukubaplanela ama extra classes ekuthenini bakwazi ukufunda and all that. Ongqongqoshe nabo bathola ithuba lokukhuthaza abafundi emcimbini wokubavalelisa obubanjelwe ehholo lomphakathi khona eIdindele. Sithobeka kakhulu sibafisela konke okuhle ukuthi bephephe as they are living tomorrow to represent our country at DRC. We understand there are challenges, ama-challenges okuyiwona sibangela ukuthi lama championships aze adlalwe manje including izinto ze-COVID, but we are looking forward to them coming back with a trophy as a bonus. We are not giving them any pressures, but they are flying the KZN flag high. They are flying the South African flag high. Indebe mabebuya nabo sekuba ibonus really ukuthi nje bangama national champions bomele South Africa competition ye continent is a victory on its own. But okunye okubalekile ukuthi ke sibheke ke manje phambili ukuthi ke mabebuya sibavikela kanjani kuzo zonke lezi inkinga esinazo emphakathini yethu. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uAnda Dube ngise Idindele eMgungundlovu. Ulindelwa Mia uthi njengamalungu emndeni esebenzisa isibhedlela iNkosi Albert Luthuli Hospital eThekwini abasuka ezindaweni ezikude naso bayafisa ukuba uhulumeni acabangisise kahle udaba lokuba nesibhedlela esisodwa esikhulukazi esifundazweni njengoba kuyinselelo enzima ukuhamba nelunga lomndeni elidinga usizo kwazisa ibanga lide. uMia usho kanje ngemuva kuba ithimba lekomiti lezempilo esishayamithetho kwaZulu-Natal likhasela kulesi sibhedlela kungazelele umuntu ngenhloso yokuhlala isimo okusetshenzwa ngaphansi kwaso. Ubude bendlela iziguli ezivela ezindaweni ezikude kakhulu nesibhedlela iNkosi Albert Luthuli eThekwini yikho okwenza ulindelwa Mia anxusa umnyango wezempilo esifundazweni ukubulucubungula udaba lokuba khona kwesibhedlela esisodwa vo salolu hlobo. Ulindelwa uthina kuba kungekho okutheni abakhala ngakho ngalesi sibhedlela kuyingwadla lokhu kwaziseke bayaphoqeleka ukuhamba belala nomuntu ke osuke engaphilile. Ngisuka eMaus Hospital ngilethe ubaba omncane wami la eAlbert Luthuli. Sisuka kude sizela asikhona ukulala kahle nje sireste umuntu osukuhamba naye osukungazi ukuthi lento esukumphethe ngaleso sikhathi izobabhlungu ngesikhathi esingakanani izomthatha emva kwesikhathi esingakanani. Lesi sibhedlela sicebile ngobuchwepheshe nokwenza ke kuba yiso esamukela iziguli ezisuke sezihlulekile ukuthola usizo emtholampilo yomphakathi kanye ke nasezibhedlela ngokwahlukahlukana kwazo. Usihlalo waleli komiti uNomakiki Majola uthi ke ukugasela kwabo lapha kuqhuquzelwe ke ukwanda kwesibalo samacala afakwa abantu abangeneme eminyangweni wezempilo esifundazweni ngenxa ke yamaphutha enziwa ngesikhathi behlinzwa nokubakhathaza kakhulu
kwaziseke le mali esetshenziswa ke ukubanqophezela ingenza omkhulu umsebenzi ekuthuthukisweni kwezinye izibhedlela nemitholampilo. Umnyango wezempilo umelene nesimo esikhulu apho sinamatyala wokumangalelwa ziziguli zethu ebesithe sazinikeza unyango. Kufumaniseke into ukuthi uthe ekuqhubekeni umuntu enyango kwaba khona okuye kwathi phecelezi kwanzeka ngokungekho mthethweni. Ngakho ke siyathanda into ukuthi njengokuba bona benenhlanhla yokuthi ezokuxhumana abanazo bona kwi-theatres zabo nakwesibhedlele akufani nezinye izibhedlele. So njengangoku asithandi into ukuthi obobuchwepheshe abanabo buthi bukhona kodwa ufumaniseke into ukuthi njengangoku sinenkinge esizifumanayo ngokwesimo sokuthi abasebenzi abakhona abekho kwabona oboqinisekisa into ukuthi obobuchwepheshe kwakhona buyasebenza. Lesi sibhedlela sinamagumbi ayi-19 okuhlinza kanti ke selokwahlasela igciwane lokhuvethe sebelahlekelwe inqwaba yabasebenzi bedlule emhlabeni abanye ke bethatha umhlala phansi ngenxa ke yokusabela izimpilo zabo noginto ke efake ingcindezi kwaziseke kayikho imali yokubengeza. Asinayo imali eyanele yokuthi mhlawumbe sigcwalise isibalo sabahlengikazi nodokotela sibadingayo. Sizocela bona ukuthi mhlawumbe basibonelele. Ngiyazi ukuthi odokotela banayo igrant abakwazi nabahlengikazi abakwazi ukuthola kuyo imali yokuthi sikwazi ukubaqasha, kepha ayanele ngoba akwazi ukurana ama-theatre ideal 14 noma 15 ngesikhathi. Ngesikhathi ke ikomiti lihlola elinye lamagumbi lisithele phezulu kwemithi ebisidlulelwe isikhathi. Ezindabeni ze1KZN-TV kube uNtomkhona Mvubu ngesethekwini. Umzali womntwana oneminyaka engama-21 okhubazekile njengoba enesifo sokusinta ntuli uthi bayafisa imboni ezokuthutha ibandakanya uhlelo lokufakwa kwezinsiza zokusiza oluphuthumayo ukulandela ukucishe alahlekelwe umntwana wakhe ngesikhathi evukwa yile sifo esisetekisini nokwathatha isikhathi uba athole usizo. uNtuli usho kanje ngesikhathi uqhubeka inkulumo engxoxo ibandakanya umnyango wezokuthutha esifundazweni abemboni amatekisi kanye nezinye izinhlaka ezahlukene ngenhloso ukuphucula le mboni ukuba ibhekelele nalabo abakhubazekile. Bakhala ngomzima ababhekana nabo embonini yezokuthutha abantu abaphila nokukhubazeka njengoba ke bethi basithola behlukunyezwa ngamalungu omphakathi ahluleka ke ukubabekezelela. uSinta Ntuli ongumzali womntwana onesifo sokuwa uthi ke kuke kwabanzima kakhulu ngesikhathi umntwana wakhe evukwa ukugula ngesikhathi ke egibela itekisi nokwamthatha ke isikhathi engalitholi usizo kwacishe ke kwaholela ekudluleni emhlabeni komntwana wakhe. Umntwana akakwazi ukuhamba yedwa mekuthi uyahamba uyeThekwini kufanele ngasonke isikhathi ngimphelezele imihamba. Nasesikoleni ufunde ey'koleni zama-slow learner, so kuma-slow learner la ade efunda khona bagcine ka-level 4, so manje ngimfisela ukuthi angathi angathola umsebenzi, athole umsebenzi ukuthi athole umsebenzi wezandla. Ingqinamba esisuke sihlangabezana nazo mhlawumbe kuyenzeka ngihamba nomntwana vele avukwa amafithi endleleni, so mevuka amafithi endleleni kuyaphoqa ukuthi fanele ngihlale phansi ngimnese. Lezi zingqinamba nezinye yize eziholele ekutheni kusungulwe uhlelo lokuguqula amanye amatekisi akhiwe ke ngokukhethekile ukuze ke akwazi ukuthutha abakhubazekile. Ibhasi lethu indlela ehlwe ngayo likwazi ukulanda ekhaya lihambe lokubeka la ufuna ukuya khona kwi-destination yakho. Okunye futhi licustomizela kona ukuthatha abantu abakhubazekile ngokuhlukana kokukhubazeka kwabo. And uma bengenile there are safety belts la ufaswa khona umuntu ohamba nge-wheelchair. You don't have to jump uye esithini uhlala kwi-wheelchair yakho but ufaswe. Ngokwamabhasi amabhasi sinawo ayishumi awu-10, so kuyabonakala ukuthi lawa awu-10 awakwazi uku-accommodate wonke umuntu ngenxa ukuthi baningi abantu abakhubazekile abavelile bayidingayo le service, so sigcina singakwazi ukuba-accommodate bonke kuba nalawo ma-challenges. Kuyabonakala ukuthi ayadingeka more buses ukuthi bakwazi uku-accommodateka. Sikhuluke isikhalo kwabakhubazekile ngokungabhekelelwa ngokwanele uhulumeni kanye nezinhlangano ezimele. Usihlalo wemboni yamatekisi esifundazweni uBoy Zondi
Uvumeleke ukuthi kalukho ulwazi osabalaliswa kubashayeli nabasebenzi bezokuthutha ukuze ke bahlomele izimo zokulekelela abakhubazekile. Odriver bethu abakakwazi abakaqeqesheki ezingeni lokuthi sebengakwazi ukuphatha abantu abanezifethizi. So that is why sithi sasithe thina back then, let there be a call center where they will be phoning, let there be special vehicles ezizobathutha bangamixwa kanye ne-mainstream. Kanti ke ungqongqoshe uPeggy Nkonyeni uthi ke baseyinhlelweni zokusabalalisa lolu hlelo lwezokuthutha kuso sonke ke isifundazwe. Abantu bakhona yonke indawo throughout the province of KwaZulu-Natal, abekho nje la eThekwini kuphela. Ingakho singenelela ke nathi manje njenge Department of Transport ukuze abantu bakithi balekeleleke, including abantwana besikolo. Khona abahlala emakhaya bangafunda abantwana ngenxa yokuthi ayikho transport specific for them ukuthi bakwazi ukuthi baze bayofinyelela ezikoleni. Ngakho ke sibukela kanjani sohulumeni fanele singenelele. Izindabeni zwane KZN TV kube kuntombi khona mvubunge seThekwini. Mbukeliso ekhefini masibuya saqhubeka neindaba. Mbukelo ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 15.8 cent maqhathaniswa nedola semelika, libo 20.44 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libo 17.12 cent maqhathaniswa neeuro, kanti igolide lona libiza 1031 US dollars. I-ounce kuthiwe longahloziwe ubu 93 US dollars 28 cent umphongolo. Mbukelo ke sibheke engosini yezemidlalo. Amaqembu amabili asesifundazweni saKwaZulu-Natal kuyi-Raleigh M kanye neMaritzburg United bawuvule kahle unyaka emidlalweni yabo ye-DStv Premiership ngenkathi beqoqa amaphuzu agcwele emidlalweni yabo yayizolo kusihlwa. I-Raleigh M iguqise isekhukhune United ngegoli elilodwa eqandeni, kwathi iMaritzburg United yona yathela othulweni amaNtsantsatsa Pitori ngamagoli amabili kwelilodwa, kanti komunye umdlali izibhofana iKaizer Chiefs izishayine zazizabukana neCape Town City bedlala ngokulingana kuba iqanda ngapha nangapha. Mbukelo ke sibheke isimo sezulu. Mbukeli singakube sikuphathele zona siyithimba lesindaba le1 KZN TV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi, nisale kahle.